sisese-Potchefstroom eSayidi. Uyakwazi ukuyitholela ke impesu from i-independent distributor or impesupreneur laphaya ngase-Harbourview Spa, kakhulukazi emini during the day. Ungamthola ke uSimphiwe ku-066 231 5671. Nayi into enhle ke ngama-independent distributors, singakhulumi ke ngey'tolo ezivalwa ngey'khathi, ukuthi uyakwazi ukuhlela na-after hours mhlambe uma nawe kungakulungeli ukuthi uhambe uye esitolo emini. Ungakwazi ke ukuxhumana naye uSimphiwe nikwazi ke ukuthi nihlangane. So kungaba useMageti use-Potchefstroom, ungakwazi nje ukuthi uxhumane naye nikwazi ukuthi nihlele ukuthi nibonana kanjani. Siyabonga.